Mahlatshwayo. Yini manje lento yenza la endlini? Uzimisela ukuthatha yonke le property la endlini. Yini inkinga yakho kahle kahle? Ukwenza kanjani lokho? Ngibe ngathenga lezi zinto ngemali yami. Yini wezinto kanje? Kumanje ufuna ukuthatha zonke lezi zinto, ngiqola yonke lento la endlini. Kube kuyimali yami njalo yathenga yonke lento la endlini. Uyenza kanjani lento nje? Wo wo wo. Kwayona yonke leyo mali yakho. Eyami. Yonke lento ela eyami mina ngizele la ekhaya nginey'ngane fanele ngikhulise le y'ngane lezi ngayo le mali le imali yakho imali yami wena nje awunalutho la endlini okwakho nje ukuthi uphume ne-underpen uhambe usesenomusa ubusagqokile Imali yami, imali yakho le mali lela, zathengwa yimi zonke lezi zinto la endlini. Uchaze ukuthi mina kufuna ngiluze yonke lento la endlini ke manje. Yonke le property la endlini. Kufuna sishare. Sihambe half half. Yazi yazi lezi zinto zonke ezigcwele la endlini. Kanti uzokhuluma udoti, yazi ngithuzela into esile. Yazi uzokhuluma udoti manje lento udoti ngithi lento ngicela sishare izinto. Udoti lento oyikhulumayo. Ngizofonela amaphoyisa mina manje. Kanjani manje ngoba ngathenga zonke lezi zinto lezi ngemali yami. Ngoba lezi zinto ngesiphetho ukuthi lezi zinto sihambe half half. Ngithole nami share yami, ngihambe ngihambe nalezi zinto nami la usale uma usala nazo lezi zakho la endlini. Ufuna ngifonele amaphoyisa? Ngicela ungiphumele. Ngicela ungiphumele. Nayi ingulube inginonela. Nje. Mahlatshwayo. Ukhumbule ukuthi ngoba kukwami nje la ngaze ngathola le ntombi engayithola ngale nto oyenza la endlini udlumeza lokho okwenzayo kodwa usale hambe ejube bazokucutha phambili Hamba lento ehluphekayo le. Nginyanyisa. Ya Sambula. Yebo. Ingane yami yazini. Uyabona nje uba ngikulandile. Yeah. Ngikulandile emgwaqweni. Ngizwa intshumayelo ungahlala. Ngizwa intshumayelo yakho. Hayi uyashumayela. Yebo. Hayi intshumayelo yakho izama zamisa umhlaba nje. Hawu usho njalo. Awu yazini. Manje yo njengoba ngikubizile nangani ngifuna ukuthi uze enkonzweni sesilana-ke manje. Yeah. Ngifuna ukuthi uze lapha enkonzweni yami. Ngiyaqhasha. Okay. Ngifuna ukuthi ngibhadale njalo nje inyanga uma iphele. Phela mina nomnyeni wami sesazi sehlukaniso sidivozile. So manje wena ngifuna uzophatha Yebo, lapha ma. enkonzweni ube Yebo. umphathi. Usambulo. Usambulo ngane yami. Sambulo ma. Hawu, Ngane hawu, yami. hawu, hawu. Ubala lokho ma. Awu sambulo. Ubala lokho. Sambulo wami. Ngizophathela kahle. Awuzoke. Hawu, Hayi. hawu. Eh, Usho ukuthi- Manje uyabona nje inyanga mayiphela. Yimi nawe. Hawu mama, ngizokwenzela yona excellent. Phela mina usambulo mama. Sambulo. Sambulo ndoda. Hey, kumnandi la ekhaya ne stress ne nedrama nje abosambula kusulo mfundisi engambona erenkeni lo. Kahle ingane yami akukhulunywa kanjalo ngenceku yenkosi. Inceku yenkosi le Inceku yaserenkeni, inogcobo. mama. Inogcobo le le nkosi le. Umphathi sukuwuye phela ozophatha lapha enkonzweni kababa wakho. Ini ngenkonzo Uye- kababa. Cha ma, cha yabona lapho ngiyala. Leli isonto likababa. Ubaba lesonto leli walakha ngey'thukuthuku zakhe. Usufuna ukuthatha iy'thukuthuku zakababa uzinike le phara leli lomfundisi mbumbulu esingamazi. Cha yabona lento oyenzayo manje usuyaphuma nje endleleni. Hayi kahle ngane yami kahle. Ungambizi ngephara. Lana kukwami. Lona wuye ozoshumayela, ozophatha enkonzweni. Sokuzoba wuye upastor wenu lo. Wuye senizozwa yena. Unina ningabatwana bami, nizozwa ngami yonke into engiyishoyo. Njengoba ningabatwana nje fanele nimamele umthetho wami. Le inkonzo kababa wayiqala. Iy'thukuthuku zikababa lezi. Awukwazi ukuthi ungazithatha uziphe omfundisi mbumbulu basemarenki bashumele emarenki. Ubaba unesithunzi kabi ukuthi ungaze uze uyenze into ekanje. Awukwazi. Awukahle ingane yami, uyabona lo usambulo unogcobo lukaJesu. Uye ozophatha enkonzweni yami. Niyathanda anithandi, yimi umama la ekhaya, yimi engiphethe. Ayi. Nizozwa ngami nina. Hey phatha dali. Eh. Hey kukwakho vele yazi. Kwami la ekhaya Kodwa nina. uzosola. Nizozwa ngami. Uzosola. Nizozwa ngami nonke. Ya la ekhaya nizingane. ninedrama. Obaba awumazi ukuthi wenzani, umama awumazi ukuthi wenzani. Sathane ungenile. Mangasuwuwe ubaba ninedrama, ngingazi usathane muphi ongenile la ekhaya. Kodwa kusala nizingane zami. Nizozwa ngami. Yimi engiphethe. Senizomamela nangumfundisi omusha. Mfundisi. Awuthi khe ngiqale la. Amabhulukwe la ekhaya akagcokwa. Kugcokwa iketi, no blue, no trouser. Nayi into futhi ebalekile. Angifuni izifetshana kulelami ibandla. O bolela gore rona re difebe? O tloha mo o tlohang o tlo tjwetsa gore rona re difebe mo hara kereke. Sa o thabisa seo se ka o le ntate moruti. O re bitse ka difebe. Ha o re shebile re matekatse rona. Ngoku hamba nje kancinci sozusonondindwa endlini yami ngubani lo? Uthi unondindwa wenzeni? Uzondithulela ke wena sifebe. Uzondithulela indlu yami le. Uzondithulela. Hayi, ha-a, ayikho into esizoyi-explaina cause manje sengiyathuka. Ungadiki. Uzongithuka Ungadiki. kwami, Kubani ungithuka lo? kwami, Kubani lo? ungithuka kwami, Kubani kukwami lo? la.